kuthiwa hlabelana uma weni udinga umsebenzi wokuthi kanjani uma washiya vele azi ukuthi akho ngisho iqhude egcekeni akukho ngisho ikati akho ngisho lutho uthi leyo nkomo niyithathaphi leyo mbuzi niyithathaphi ngiyibuzela nje angisho ukuthi abazali bethu bamadimoni kodwa ngithi inkolo yobusintu iyidimoni ngobani ngaso sonke isikhathi ifuna sibe seyikoletini ifuna ukusibona sihlupheka ukuthi balala abantu bakhona vele abangene khona ebeyigebengu vele khona esitwini you understand nakunina abasindisiwe kakhulukazi nina abasindisiwe enikhohlakele kakhulu nina enikhohlakele uyezwa nikhohlakele nina umuntu uyamitha manje mithiso umfundisi ayithatha ingane ayigqiba emva kwesonto amithiso umfundisi ayithatha ingane ayigqiba lapha nikhipha izisu daily and daily abantu abasindisiwe ngoba bafike lapha esontweni umuntu aphatha iBhayibheli athi glory to Jesus glory to Jesus kubani glory to Jesus kuba usho kuba ukuthi glory to Jesus isini sakho ungasilungisile lengane iyapi yazi Mr Gumede ngikutshele mina kuningi esamele nikubone nini usebumnyameni kwawena nje ngikhuluma ngawo angazi ngoba phela uwena umholi wekhaya nidinga ilight nikhanyiswe nibone ukuthi kwanina nidinga ukuthi niye enkulunkulu nike nje niyofaka emanzini nibhabhadiswe nikhiphe izono zemihla namalanga lezi nizenzayo nakhona ukuthi nikhiphe imphefumulo ezilwaneni lokho nihlezi nithi imbuzi zenzani zikhipha ini sifela amacaleni noJesu lapha ngiyobonana noAbraham ngiyobonana noJoshua ngiyobonana nobani cha mina mangisuka la umuntu ongiyombona nje oqala abantu bakithi ngiyobona omkhulu ngiyobona ogogo ngiyobona mangenze kahle kodwa wena uyobona uJesu usayisogwini nasisi ngithi baba ukhuluma ukuyihlambulula la ukuthi kumele kugezwe wenzeni angithi likhona igazi laJesu why ngayohlambulula ngalo uhambe ufaka emanzini ubhabhadiswe kuphume zonke izono nazo uqhubeke ngokwesonto wena sisi ayikho nje lento oyichazana lento oyishoyo into engekho angazi nokuthi igezi laJesu lageza abaningi uba ukwenza nje ukuthi ugezwe igazi lakhe lento nje oyichazayo into engekho yabona nje idlozi liyinto ekhona into ephilayo into esizayo futhi into esebenzelayo yabo labantu mase bedlulile emhlabeni bayabuya beze kuthina bazocela usebenzela amasiko kubona laba abasindisiwe Ngibingelele babukeli bevumani film lo khulumayo uvumani walekwa mhlaba yalengana awuswaneni madoda sifike ngolunye uhlelo la uhlelo ezenkolo ngiphethe ubhuti la ubhuti uhamba ngesintu uzoyichaza nimazi ukuthi ubani nosisi naye ngala uthi hayi uJesu inkosi usindisiwe naye uzoyichaza asho ukuthi uzizwa kanjani babukele siswami ungayizisho nje igama babingelela babukele ngicela ukubingelela ababukele emakhaya nikhuluma nobuhle okay size ngenkolo kodwa ngithi mina angiphasisi indaba yedluzi ngiphasisa indaba kaNkulunkulu ngoba angeke ngize ngize ngithi ngiphasisa indaba yenkolo ngoba angazi lutho ngakho uNkulunkulu hlezi simbona esidala esenzele izinto idlozi khona umzali ongaba idlozi ekubukelela uhlupheka uthi yenza izinto uthi zenze ngani kubeni wakushiya uhlupheka naye wevele ehlupheka my brother uzobabingelela nje just ubashange highlights ukuthi wena uthini mfowethu sanibonani babukele emakhaya igama lami ngusiphelele wakaGumede usuka le ntabeni zakoMbumbulu cha mina ngithi idlozi nje into ekhona labantu abasindisiwe isikhathi bajwayele vele ukuphaphalaza bakhulume into abangayazi idlozi iliyinto ekhona ngeke ngibuke nje nala ku social media bekhuluma besho ukuthi idlozi into engekho uma uhlabela idlozi uhlabela idemon uhlabelana kanti yena umuntu ubani kahle kahle yena udala ubani udala ubani ngamanye amazwi because sina sazi umvelo enqandi indaba yoJesu nabanye abantu oNkulunkulu labo bavela esingabazi njengamanje into esingayingeni thina le nto nje ngokwesintu sakithi kwaZulu. My sister uthini wena mina ngithi lento yedlozi ayikho and udodi angi understand ukuthi kukhona umzalo ongathi eshonile eshiye yena emuva kungekho lutho yabo engekho imali anishiyele zona azikahle ukuthi niyingane nibancane nodwa and abasekho abazali bonke
ebethi masinigula kube khona izinto ekuthiwa umzali wakho ufuna ukuthi umenzele umsebenzi othile. Uthi wenze ngani lo msebenzi azi kahle ukuthi uyafunda, maybe uyafunda or akukutholi ngisho umsebenzi osile usazama ukuthi ulalise ikhaya lidlile abantwana laba abashile ekhaya. Uthi yenzani ini ngani? Yabo yikho lento ukuthi umzali ashone mfethu akushiya ungenalutho bese ezobiza izinkomo nezimbuzi ethi ufuna ukuthi nimenzele imisebenzi. Inkomo imalini iyodwa bhuti ngicela ukuyibuzela. Imbuzi esikhathini samanje imalini? Shuthi ngaleso sikhathi nilala ningadlili. Mina mfowethu engakusho nje mina ngihambe kakhulu noJesu. Kodwa akukho la ngisizakale khona noma la ngibone khona ukuthi ngiyancedeka noma kukhona la okwenzakala okuhle. Mina into engikholwa kona idlozi ithongo. Yabo lento nje yokuthi iBhayibheli nento yokuthi uJesu will provide, uJesu will do this, will do this. Hayi mina ngiyazi mina lonto. Kanti yena uba yena uJesu. Yena akusisilongo ngoba yena ebiza ngomazungu. Ubani kanti umazungu ezethi yena wakazungu nje ubanti kanti uzungu. Yabo lonto. Wena nje wakazungu nje unikwe zokhokho bakho. If wena uthi wena usindisiwe, skipheke isibongo sakazungu. Uhlangana aphi naso lesi sibongo sakazungu kuba wena usindisiwe ukholwa kuJesu uyacula glory to Jesus every day, glory to Jesus. Unani utholani ke ngalokho? Into ekumele ungabe yenza nje ukuthatha imbuzi imsamo nihambe nelapha ekhaya kini nenze usiko lasemsamo. Hayi lento eniyenzayo. Yabo lento ukuthi niyakholwa lenzani nicalukisa yena uNkulunkulu umvele inqangi. Yabo hayi lento uhamba nematende nosha amapiano nenze yonke into eniyenzayo nangumfundi abo umfundisweni lo okukhonzisayo akumazi nokuthi uba yena umfundisweni ufaka iziphandle uyifaka la phezulu emagxabane beni. Yabo uyifaka nje la phezulu ukuthi ngiyanitshengisa. Yabo mase umthathe nje umvule amahembe uvula amahembe ami umbhekisise kahle uzobona cha lo uyalenza usiko ukuthi unina eniplandekile ayikho into eniyibonayo aniboni lutho. Yazi abantu basindisiwe mina bayangixaka ingqondo zabo ngathi ayisebenzi kahle nala ikhanda labo indlela abenza ngayo nje emasontweni. Abanye bangena esontweni begqoka amabhluku, abantu bagqoka amawiva, abantu bagqoke yonke lento le bafaka ngisho amacici amazinye emagolide angibazi nabafaka ama-tattoo. Abantu abasindisiwe ngathi bangenwa uSathane hayi ngoba bekholwa uNkulunkulu ayikho lento yabo into engekho mfowethu. Angazi nokuthi ngayikhuluma kanjani ngangichaza ngithini kodwa lento yabantu abasindisi iyacasula mfowethu neBhayibheli iyacasula sisi uyazi because naye uJesu lo wafa ngithi nothi uma wakho wafa noJesu wafa noAbraham wafa noJoshua wafa nobani wafa ngababala baze be1,000,000 nabo bafa ba amadlozi ngakubo. Hayi ngakini wena uyidlozi ngakini uma wakho uyidlozi lakini nabayidlozi emakubo wena bakhonza kanjani ke abantu abangabona bakini abangabona amadlozi akini nayo khonza idlozi lakini sisi musu ungena emadlozini ongawazi ngoba nabo abafundisi beni bahlaba bawenza amasiko abo bawenza amasiko enkonzo kodwa ukuthi niyabantsheli wena uhamba uyonikela ngo10,000 lapha ngoba uthi imbuzi yawunayo owawunayo kanjani kodwa ngoba mase ngikubuza ukuthi wenzani lapha ngemali yeqolo lezingane noma ngemali yempesheni kagogo wakho noma ngemali yani oyithola uyayikhipha lapho kweshumo kumfundisi wakho. Leyo mali ngeke ihlangane ukwazi ukulungisa into zakho semsamo. Inkinga yakho blindekile wisdom sisi wisdom angazi ukuthi lento yenu inithathe nibeke ephe emqondweni wenu. Hey mbukele bhuti utiniwe ngiyakubona. Hayi nginyanye kakhulu lento ekhuluma umazungu hayi nginyusela ngoshukela. Mazungu sisiwami uthini wena uthini nango sekutalapha wakutalapha ubukisa ngawe phambi kwababukeli. Yazi bhuti yabona uMr Gumede mbuzo ukhuphukela nawo ushukela kanjani vele kwalento akhuluma ngayo naye akanayo show ukuzwe ngalento yamapolitiki yamaqembu ikanjalo kuna uNkulunkulu nawe enkolo kukanjalo ngoba naye ubona iside akholela kulona ukuthi li right nami ngikholela kulona ngibona li right angithi yena ukalibona idlozi ngamehlo nje kalibona noma uthi ngiphupha ubani ethi angeke kuphi ngiyolandani ikusiza ngani yonke leyo nto leyo ke ngoba naye ayikusizi sothi uzozufa uhlezi uhlaba imbuzi uhlaba inkomo gcwala iphandle engalweni okunye ke futhi asikhonzi thina umfundisi. Umfundisi uyena umuntu osuke esiholayo ngaleso sikhathi oqokiwe. Thina sikhonza uNkulunkulu ngeenhliziyo zethu. Ukuthi umfundisi yena uyachitha uphinde enzene eceleni. Isono sakhe ngithi leso. Ukuthi nawe futhi ngoba ukholelwa idlozi. Kukhona abantu okubabize lapha emsamo. Uthi uyabasongela wenzani? Okwakho ngithi lokho. Thina singeni khona ngoba plus yazi abantu abakholelwa idlozi. Hayi babulala mihla namalanga. Usho baba mangiqamba manga nalapho ke. Yazi Mr Gumede ngikutshele mina kuningi esamele nikubone nini usebomnyameni kwawena nje ngikhuluma ngawo angazi ngoba phela uwena umholi wekhaya
nidinga ilight nikhanyiswe nibone ukuthi kwanina nidinga ukuthi niye enkulunkulu nike nje niyofaka emanzini nibhabhadiswe nikhiphe izono zemihla namalanga lezi nizenzayo nakhona ukuthi nikhiphe imphefumulo ezilwaneni lokho nihlezi nithi imbuzi zenzani zikhipha ini sifela amacalenu sina sibulala isilwane esontweni siye lesontweni soyikholela okay sakhipha lokho kweshumi phela ngoba kusuke kusenhlizweni yakho mongafuna uzukhipha futhi angithi kodwa ke Mr Gumede akekho kuphoqa ngoba yonke lento ifana nepolitiki nakuwena inkolo yakhe i-right nakumina inkolo engikholela kuyona i-right ngokwami kodwa ngisho ukuthi phela ngalokho sengizokugxeka ngaleyo ndlela kodwa vele ke uNkulunkulu uyena umuntu esimaziyo thina angithi wafofela izono zethu ubani wena wakufela izono zakho ukuthi la emhlabeni udalwe idlozi lo nelo dlozi ladalwa ubani and okungicasula kakhulu and okungenza ngifikele na umunyu kwathi kugula ingane yasekhaya kwathiwa mele iyolashwa kumuntu wesintu sayishiya ingane yazo ngithi sasakhola lento yedlozi ukuthi khona idlozi abantu abashona oma basakhona yazi ukuthi kwenzakalani ingane sayilanda ikhulelo ukhulela kanjani uyithwasa ungameli ulale awuphumi awubonwa umuntu ngisho umndeni wakho yazela lobani ilo muntu othi uyayilapha ilanga decide khona ukuthi yonke lento yesinto angisayifuni empilweni yami even nje ekhaya angimdingi umuntu okholela kule nto ngobani ayikho amanga nina nenkanuko zenu enifezayo ukuthina bese nizothini isintu amadlozi anitshethi lalana nabantu enibasizayo enibalaphayo sibindi ke ngoba phela ningabantu besilisa abakholela esintini eniyazi imithetho isilala nezingane ezincane mani isiza ileyo nto ishoyo baba Gumede yazi ilanga decide khona ukuthi umuntu oyisangoma noma okholela kumadlozi angimfuni noma ngimbona ngakhetha uNkulunkulu so ngalelo langa ila khona ingane yasekhaya yakwazi ukuthi iphile bayingise esontweni eyothandazela yenziswa zonke izinto ongixolele mina nje umuntu okholela emadlozini angimfuna la hambe khona ngikuzwa kahle Mazungu Mazungu iyafana lento nakhona la esitweni abantu abenza kwesintu khona igebengu eziza nje ngoba ziza ngenyama you understand nakunina abantu abasindisiwe abefundisi izwa nje khona ababoshiwe nje ngiyamkhohle igama lakho lo banjwe le Eastern Cape naye umfundisi obesindisiwe ubelala nezingane zabantu laphana eRudlwengula enza yonke into ayenzayo ziningi ziyambopha manje unamacala uzogwetshwa baningi nabefundisi beni benza the same thing yabo bonke bayafa bayashona babulawa amagciwane babulawa izifo because balala nani yabo abefundisi beni bona labasindisiwe bagangile bagqoka okhololo bazenza abafundisi bahambe ngamaveni amakhulu amaveni labambe ngezilahla amatende kanti balala nani bahamba amaclub nani nihamba nabo amaclub lapha niyophuza nidaka utshwala badaka utshwala abefundisi beni ngisho bona labasindisiwe yabo kubona labasindisiwe ngikhuluma ngabe impela mina yabo musu ukuyithatha lento uyibeke ngala esitwini labantu abenza abalapha ukuthi balala nabantu bakhona vele abangene khona ebeyigebengu vele khona esitwini you understand nakunina abasindisiwe kakhulukazi nina abasindisiwe enikhohlakele kakhulu nina enikhohlakele uyezwa nikhohlakele nina umuntu uyamitha manje mithiso umfundisi ayithatha ingane ayigqiba emva kwesonto amithiso umfundisi ayithatha ingane ayigqiba lapha bakhipha izisu daily abantu abasindisiwe ngoba bafike lapha esontweni umuntu aphatha iBhayibheli athi glory to Jesus glory to Jesus kubani glory to Jesus kuba usho kuba ukuthi glory to Jesus isini sakho ungasilungisile lengane iyapi uyazwa lengane iyapi because mina ngoba ngikhulule edlozini ngiyazi lengane le ifuna ukwenzela usiko iyakhula misinga le kwethuna ifuna ukwenzela usiko ifuna ukwenzelwa igqokisi ifuna ukwenzelwa imbeleko ziningi izinto ekumele yenzelwe zona nina yenzelwa yenzelwa uJesu kwazini uJesu ngokwenzela ingane ukuthi yenzelwe imbeleko yini ayaziyo ngalokho sina ngokwesintu siyazi ukuthi ingane mayishona limele uhambe uyogeza wena uwasha uqede kususwa amathunzi amnyama mase uyabuyisa ubuyiswe ngala kwenziwa isintu sasekhaya uyazi kwenza isintu sasekhaya ithengelwe ingubo kwenziwa amakhandlela kwenziwa iladi igqokiswa ingane ingobo ikuze ikwazi ukubona umbuso kwamvela inqangi ngale ikwazi ukubona omkhulu baba omkhulu because izizwe lokuqala sisi abantu bakini ngeke ngithi mangisuka la emhlabeni ngihambe ngiyobonana noJesu lapha ngiyobonana noAbraham ngiyobonana noJoshua ngiyobonana nobani cha mina mangisuka la umuntu ongiyombona nje oqala abantu bakithi ngiyobona omkhulu ngiyobona ogogo ngiyobona mangenze kahle kodwa wena uyobona uJesu usayisogwini nasisi
My sister ewu Mazungu naba babukeli bakubukile lapha uthini wena babukeli ngiyanicela if khona o powerful in the word of God o powerful kwisinto akaze front yabo indaba enkulu lesibhekane nayo my sister uthini Ngiyamuzwa ubaba lekho akushoyo ngendlela yakhe acabanga ngayo noma yena abona ngayo angithi nami ngilibekile uvu lami engaye nga experience ngayo ngize ngiphume enkolweni angithi ngizwe ngangikholelwa esintini kodwa into yadala ukuthi ngiphume indlela engabona ngayo niphathe ingane yasekhaya encane waduka kakhulu kodwa ke okunye ngingakubeka nje kucace baba angikhumbula ukuthi umfundisi ulale nomzalwane esontweni nina nilala nathi egodlweni ngiyakhumbula lokho nisuwe nibhekisa izingane amathanga phezulu khona esigodlweni umfundisi ukuthola ngaphandle la seniyodansa khona nisuwe futhi nivumelene engekho into akukhohlisa ngayo ukuthi uzokholwa mahala esontweni kanti siyakhokha nesontweni nina nithi ngizolala nawe ngeke uzukhokhe ngoba ngizokulapha ngithi umfundisi ukhohlisa ngalokho akukhohlisa ngakho kulabo abathandayo ngobani enginamanje ngikushoyo asikholwa umfundisi sikhola kuNkulunkulu umfundisi uyena umuntu ophambi kwethu osilawulayo ukuthi kumele senze 1 no 2 no 3 ufana nothisha kuthini nina ke we baba awusikancane umphoko labantu bayathwala uyezwa labantu bayathwala nakho kwagengeka iflat lingazi kuphi le Nigeria or whatever lapho kwagengeka babe yapha abafundisi lapha babe yaphi because lapha siyazi kushawa imlingo kuyathwala kwenziwa zonke yabo abafundisi beni beza ezinyangeni ebusuku bezothwala uyezwa babiza inyanga lana fike sibathwalise zenze yonke into bagcatshwe baqiniswe benzelwe imisebenzi benzelwe amaladi benze yonke into yabona wena umfundisi wakho melale nawe uyahamba yogeza ngomuthi you understand ahamba enyangeni ahamba imhlambulule imgeze ngomuthi imwashe yona inyanga yakho uyazi ukuthi ukulala nawe kuyichilo you understand uyazi ukulala nawe kuyichilo kuyisinyama ukulala nomuntu wesifazane because uyazi angithi nawe uyamtshela manje yokhipha business uyazi ukuthi isinyama leso uyahamba yogeza ayilungisele ingane ukuthi wena akakutsheli mase manje ngithi asambe siyobamba befundisi lapha esontweni labasindisiwe silapha eThekwini sibagumula impahla uzoyibona iphanda lezi ade ngikhuluma ngazo egcwele kubona bathwele kumele ukwazi lokho bathwele nabo balala khona emasontweni nazi ingane zabantu uyezwa nakho laphana ophongolo umfundisi osindisiwe wabanjwa kuphi wabanjwa ngaphakathi esontweni kunqunywa ikhanda lengane nenyawo zengane uyakwazi nawe lokho kuningi kwenziwa abantu bakhohlakele angisho ukuthi ngiyabadefender mina bayizinyanga noma ngiyabadefender ababathandazi noma ngenza njani bakhona kuyibona bona kwakhona engebona bona you understand nakhona kubafundisa abasindisiwe khona abayibambile into yokusindiswa kodwa bayibambe ngento ewrong cause amasiko bayawenza eceleni you understand ingakho ngithi mina kuwena kholele esitini sakini qile esitini sakini ungasilahli ngangelonto la cause mawuhambe emhlabeni uyobona nabantu bakini Ayi baba ngiyakuzwa into engiyithanda kwenu ukuthi uwena osoyivalele khonini uthi abefundisi bahamba baye enyangeni angithi ebusuku yebo bahamba bayokwenzana enyangeni engoba nikhohlakele uvuma kanjani ukuthwalisa umfundisi umazi ukuthi ukhola uNkulunkulu indaba ungamtshethi baba indaba ungakholelwa entweni eyodwa ufocus entweni eyodwa mawukuthi uthi mfundisi ye uba umfundisi focus edlozini ngobani ufuna ukuthwala ngithi uye kuba umfundisi udedela abanye benze kuba umfundisi ngathini ngenhliziyo ezimhlophe wena ngoba ufuna ukwenza izinto ezilula hamba uyothwala ufocus ekuthwaleni ugcile entweni zedlozi nina niyakwazi kodwa uthi nibenzise lezo zinto kodwa nithini asihambe thina so kholelwa emadlozini kanjani nina futhi nikhohlakele niphinde niyavuma ukuthwalisa abafundisi shuthi abantu ababoleka kakhulu la inina yonke into iqalwa yinina ngicela ukubuza baba ukuze ukuthiwa ingane ezincane asambe ziyothwasa ingane no 13 years iyothwasa okay inkomo izothathaphi kagobela inkomo ezophuma ngani sithathaphi ngaleso sikhathi abazali kade bashona ekhaya baphila ngegrant u350 noma u400 angazi ungathenga inkomo leyo mali leyo uthothi ke isithwasile ingane iqedile ithi siphumile stili sagula futhi kuthiwa lo gobe la kenzanga kahle iye komunye futhi kuphinde futhi kufane kuthiwa hlabelana uma weni udinga umsebenzi wokuthi kanjani uma washiya vele azi ukuthi akho ngisho iqhude egcekeni akukho ngisho ikada akho ngisho lutho uthi leyo nkomo niyithathaphi leyo mbuzi niyithathaphi ngiyibuzela nje
Angisho ukuthi abazali bethu bamadimoni, kodwa ngithi inkolo yobusintu iyidimoni ngobani ngaso sonke isikhathi ifuna sibe seyikoletini, ifuna ukusibona sihlupheka. Njengamanje mangathiwa nje ngiyagula, wayinginga eclinic ngiyocheck ukuthi nginani, ngizenze ngibe ngcono, kuzothiwa ngiye kwinyanga ethile izongisiza ngo1 no2, ngiye kuleyo nyanga ifike ngitshela uthi uma wakho unimkolete umsebenzi ukuthi hamba nohlambuluka, hamba nokwenza amatiye, nenze in udinga imbuzi. Ngaleso sikhathi anginawo ngisho 10 rand. Yangizwa? Cabanga lo mali ngiyothatha phi? Ngiya kumashonisa. Lo mashonisa ngizomkhokhela ngani? Ngimali eqolo. Hey ubabukeli, ngiyezwa. Kunzima kuyanyukela. Mr. Gumede, ngiyazi umoya uphezulu, usufisa ngisho ukungiphuca imic. Ngiyakuzwa weMazungu. Uyakuthiwa nyama kayishi. Kanjalo ngazi uyayingashisa kanjani. Kodwa ke la Mazungu ngiyakuzwa ukuchaza nokushoyo. Kuba ngeke ngasho ekuqaleni ukuthi kuhlukene abantu abayizinyanga noma abayizangoma, khona abanjani nabanjani, kanjalo nakubasindisiwe kunjalo nje, kodwa abasindisiwe bonke ke vele bayibhede la. La ngifuna ukuya khona kakhulukazi Mazungu, kuyenzeka kube khona amacala athize angaphambili omkhulu noma okhokho bakhe eningazange niziwalungisa, noma wena unephutha nje lakho uwedwa lasekhaya, you understand, othola ukuthi mawuthi wenza umsebenzi noma wenze lithongo ugcina usungazi ukuthi khona ongasakuboni kahle, kanti khona okuyinkinga okuthize kusuka ukhona okuumoya othize. Umoya lo wokuthwasa noma umoya womngomo osugcwele kangaka ezweni lasemhlabeni umoya nje ohleli phezulu kwabantu okufuna nje kuphela ukuthi bawuhlambulule. Uyangizwa ngisho uma ugobele sethi ke kumele uthathe lo moya loyo uthwasele noma wenzeni phezulu kwabo, ngoba ngeke ngachaza ukuthi bahlukene, kodwa kona kuumoya okhona. Uyezwa nkosazana, kuyilokho nje ngifuna ukugxila kona noma ngifuna ukuhlala kukona kakhulukazi, ukuthi nje engikucelayo nje kuwena kakhulukazi ukuthi sibuyele esintweni sikhonze amadlozi ake. Hayi siwakhonza amadlozi akethi, kodwa siwanakekele siwenzele izinto ukuze nathi siyolungelwa izinto. Engiyithanda ngale nkulumo esiphikisana ngayo ukuthi kokuningi uvumelana nami, yabo, uthi bahlukene kanjalo nathi sihlukene. Angaze ngithi mina thina esikholwayo kuNkulunkulu si perfect, angikhumbuli ngisho lokho, kodwa wena uthe thina esikholela kuNkulunkulu singamadimoni. Angithi kodwa futhi khona lapho wena uyivalele ekhoneni uthi nina kukhona abantu abangekho right. Yazi Mr. Gumede, ngizokutshela khona abantu abadala sebashona noma abantu asebashona akuwona amadimoni ngokweqiniso, kodwa kunalomoya lo ovunguza la emhlabeni ofike uthathe isithombe somuntu omthemba noma omthanda kakhulu uzenze yena, bese uza kuwena uzokutshela ukuthi yenza 1 no2, hamba ongenzela ukuthi nokuthi, bese nawe uyakwenza. Zibuza ukuthi emva ukwenza leyo nto bese uyaphindela futhi uya kumuntu wesintu ayokutshela ukuthi uyobuza wenze kahle, afike kutshela ukuthi khona into engahambi kahle. Bese nithini nina? Hayi amacala abantu abadala sebashona, ngoba phela ufikile kuwena wathi yenza 1 no2, bengasho ngathi qalani nohlambuluka lezi izinto ezenziwa abantu abadala sebashona bese uzokwenza lezi ezami. Yabo? Ayikho leyo nto. Ngithi baba ukhuluma ukuyihlambulula la ukuthi kumele kugezwe wenzeni. Angithi likhona igazi kaJesu. Why ngayohlambulula ngalo, uhambe ufake emanzini ubhabhadise kuphume zonke izono nazo uqhubeke ngokwesonto. Wena sisayikho nje lento oyichazana lento oyishoyo. Into engekho angilazi nokuthi igezi laJesu lageza abaningi. Ubawa ukwenza nje ukuthi ugezwe igazi lakhe. Lento nje oyichazayo into engekho. Yabona nje idlozi liyinto ekhona, into ephilayo, into esizayo futhi into esebenzelayo. Yabo labantu mase bedlulile emhlabeni bayabuya beze kuthina bazocela usebenzele amasiko. Bona laba basindisiwe. Nakithi babe khona abantu abanjalo. Basuka le babuya bazocela ukuthi bahlabele sibenzele imicimbi. Yabo sabuya sazobenzela imicimbi ngesimo sokuthi bahambe emhlabeni bengalenzi usiko lwesintu, into yesintu, babe ngawuhloniphi ngisho nomuzi esitweni sabo. Ngisho ingane zabo zayibuya zicela ukuthi umuzi ugeze because zazingahloniphi emzini. Ezamantombazane zayigqoka amabhluku, ezamantombazane zayibhushuzela ngamabele egcekeni, ezamantombazane zayizala zaliswe emagcekeni zungcolisa umuzi wakithi. Uyayibona nje zungcolisa zabuya sezile ngale kwethuna zazocela ukuthi umuzi ugeze because zone emhlabeni. Yazi mama ngiyakuzwa lokho kusho. Angithi nasemasontweni basitshela nje lokho ke. Yabo lokho kuchazayo ukuthi umuntu osifazane uyiphatha kanjani siyatshelwa. Ongaqondi lana ukuthi wena uthi
ayikho indaba yesonto njengoba baba okay baba ngicela ukubuza ekuseni ukuvuke kuthiwa idlozi likufela kubekela imali ndathi nayo imali nje ngoba phela usenzele uJesu uyakunika nawe uyakuvulela indlela zakho ukuthi zibe mhlophe uJesu uyakunika yini imali uJesu naye uyakuvulela indlela zakho ukuthi zibe mhlophe uthola umsebenzi izinto zakho ekhanye konke kuhambe kahle wakwamphupha wakwambona cha angeke ngize ngimphuphe phela uJesu kodwa ngizophupha izinto ezinhle emele ezenzeke angikhombisa indlela njengakwena njengokwedlozi angithi usho njalo mina idlozi lakithi ngiyaliphupha omkhulu bami abaze bangitshela banoJesu la bekhona bangitshela ukuthi bahleli nabafowethu nodadewethu bahleli kamnandi kunjalo baba bona ngoba bahleli kahle lebengakuthathela inkomo uyibona ikena ngegceke kuthiwa nayo inkomo ilethwe yidlozi sukapi hlabela idlozi lakho kodwa kumele kuphume imali kuwena ephaketheni leyo mali ongenayo thothi kwamanje kumele ngiyisebenzele ngiqhushalazi nje kandoda ngikwazi ukuthola njengoba ngingaka mina ngisafunda isikole ngingayithatha imali yokuthenga inkomo ngihlabela uma wami ngihlabela ubani osewashona ofuna ngimenzela amatiye ini ufuna izimbuzi ngingayithatha lo manje shweleza ke thina ke sitwini ke uma ungenawo amandla kulokho uyahamba emsamo uyoshweleza ukuthi wena sibani angabi namandla akulokho ngisacela khona nje bakuthi anginamandla ngiyafunda nakhona ngisahamba esikoleni ngingadlile kwayingane engishiye nazo osisi bami obhuti bami abancane nabo basiphilisa 350 weqolo labo yonke into nje ibheke phezulu uyabona ngithi indaba engathi ngicela ukuthi ke anginikeze inhlahla ukuthi ngiqede isikole ngifunda isikole ngithola umsebenzi bese singane nami ngosutholile umsebenzi akungibonge ngento ukuthi kodwa uzoqina ngaleso sikhathi uhlupheka lala kwemazungu mina obaba omkhulu bami bayangiprovide ngoba ngiyaqhaza ekuqaleni ukuthi mina uJesu ngihambe naye kakhulu kodwa akazange ngisiza ngalutho kodwa obaba omkhulu bami bayangiprovide ngakho konke okuhle banginika okuhle mangiguqe phansi ngashisa impepho ngacela emathongweni ngakhuluma nabo ngathenga lokho engikuthenga noma ngayi inkukhu noma ngayi inyama ngana bemsami bangiprovide bangiphi inhlanhla ekunakho kunomuzi nginezingane akukho into engenayo ngenxa nje yawo amathongo angiphethe ngiyakuzwa lezo zinto vele nasemnyameni niyayithola ngathothi nje njengoba uyinkuqunkuqu ngaka nje ngakini uyasatshwa usabela ukuthini kuthi maqhamuka wena kucasha izingane asazi ukuthi niyenzani lapha koRondo bene ebusuku ileyo nto eyinkingi ukuthi nifenithi isintu kanti nina niyazi ukuthi nithathe yathina futhi thina abantu besifazane lokho nilala nathi kanti nithola ngebeletho zethu bese nithi hayi sikusebenzele ngiguqile edlozini la ngiphi 1 no 2 likupheka uphi ungavuka ekseni uyosebenza usebenza ngoba kamanje usebenza kodwa unayo yonke into kusho wena manje mina ngikhuluma ngemsamo yami nomsamo wami ukuthi wona ngiprovider vele ke ngasekhaya hayi ukuthi bangisaba bangihlonipha uyayizwa into ngisho bangihlonipha bangihlonipha phansi kokuhlonishwa nokwesatshwa yabona nami ngiyahlonishwa umuntu momhlonipha uyamthobela ngisho uhlangana naye endleleni umbingelele ngezizotha ngobani uzithobile wena uyabalekelwa yingane yabo nje ngikubona ufika uthe maqhamuka kwakho ingane esithelayo usebenzaphi ngibuza ukuthi mina umsamo wakho uvuka ekseni unemali othi abantu abadala nayi imali baba ugumede sikulethele yona cha kodwa nenza izinto zobumnyama thina siyakhuleka uNkulunkulu sithola imisebenzi nina nikhuleki nina niyatshela amadlozeni ukuthi njengamanje idlozi lami ngifuna ukobamba ubani nakhona ngoba sindisiwe kukhona ubumnyama ninabo ubumnyama beni lapha kubantu abasindisiwe nimfundisi thina sikwenzi nabantu yafana nonke niyayifanela omama bakhona bayayifebela nina niyayifebela obaba bakhona nabo odoti bakhona yabona nje kumele ekufebeni ukuthi umuntu uyiphethe kanjani sikhulumele kutheni ukholwe laphi inkolo yakhe angithi sami yami inkolo ukuthi mangiguqe emsonto angithe yami isonto ngithi mina ke asingagxekani ukuthi ubani wenzani ubani wenza ngoba ngigxeka mina kahle into yami engiyigxekayo ukuthi wena ushiye isintu sakini uyabo waya kaJesu uyamazi uJesu ba into engithandayo ukuthi uthe into engithandayo ukuthi uthe wena washiya uNkulunkulu ngoba wawukholelwa kuyena kakhulu wagileka ngithi kusho wena wabusukholwa ini isintu nami ngakutshela ukuthi bengikholela isintu even nje ekhaya besikhula ngesintu ngalendlela umuntu wesifazane sazi ukuthi wenza ukuthi yonke into wena umshiyeleni uNkulunkulu wena wayokholelwa entweni eyodwa yani yesintu indaba nawe ungabalansisi ukholele kwisintu uphinde ukholele eNkulunkulu
uthi mina angikholele kwisintu ngakholela uNkulunkulu ngikwenze kokubili. Ngiyasho ukuthi nami ngigilekile kwisintu ngezathu ezithile ezangenza ukuthi ngiphume kusona. Wena ushiyeleni uNkulunkulu? Bathi ubabomkhulu bami bamadimoni. Wena uthini ke ngokuthi nina nilala nezingane ezincane?